Ngibingelele bogogo nomkhulu Thokozani, ngiyathokozisa. Ngikhuluma nani namhlanje bogogo nomkhulu ngothando. Nganethembisa ukuthi ngizobuya ngizothi words of wisdom about isigubhu, about ukuthwala. Ngake ngakhuluma kodwa kwenye yamavidiyo lapho engangithi khona ukuthwala kudinga umuntu oyi-hard worker. Ngaphinda ngakhuluma ngesithwalo ukuthi umuntu uma ngabe elanda imkhova ubeyilanda ngoba eney'nkomo, ngoba enesithagethi sokuthi ufuna iy'nkomo zakhe zande noma ufuna amasimu akhe esetshenzwe. Ubengalandeli nje ukuthi ethi hhayi ngifuna ukuthwala, uyabo, noma mhlawumbe ufuna ukuthwalela ukuthi amakhosikazi akhe ebe maningi ezwane ezale iy'ngane ey'ningi. Leyo nto leyo ibiyenzeka namanje-ke abantu bayakwazi ukuthi bekhulume iqiniso uma beyothwala. Okokuqala-ke nje, yiba neqiniso kumelaphi wendabuko. Iy'gubhu baningi asebekhulumile ngazo, bayakhuluma ngazo, basazokhuluma futhi ngazo. Othi isigubhu asikho kodwa uthole ukuthi uyazikhipha izinto ey'ngamafutha, ethi nawu amafutha. Lowo muntu ulapha esikhathini samanje, lapho sekwaba khona nezinto esekwenziwa i-manufacturing ngezinto ebezingekho ekuqaleni. Uyabona uma ngabe ukhipha amafutha uwakhipha ngento eyi-container ekanje, ebese utshela umuntu ukuthi leyo nto lawo mafutha uwahlanganisile akawakhulumise. Lowo muntu kufana nokuthi umnika ini na, isigubhu, umnika isethwalo, kusho ukuthi isigubhu sikhona. Ngoba ukuba usalapha ngaleya ndlela yakuqala, izinto zingakababikho lezi makhosi, madoda amakhulu, kunjalo enhlonhlo, khulumani madoda, bathini kanti? Bathini ngami? Bakhulumani ngami madoda? Yini le abayikhuluma ngami? Izinto ezingakababikho manufactured kanje, izinto engakabibikho manufactured kanje, usuke kusho ukuthi wena lo muntu vele umnika isigubhu. Kodwa ngenxa yokuthi sesilapha esikhathini samanje sithi khona ikhona into yokugcina imithi yesintu ukwazi ukuyikhulumisa, sisuke sikhuluma ngalokhu. Lowo muntu lowo ukube azikho lezi zinto lezi ezikanje, ngabe ukhipha lokhu ethi gcoba lamafutha uwakhulumise. Ngenxa yokuthi-ke i-competition high, abantu bafuna noma yini. Once wakhipha into nje eyi-container kanje enamafutha, wawahlanganisa wathi umuntu akawakhulumise. Noma ngathiwa ibhodlela, ngathiwa yini, isigubhu leso, ngoba leyo nto ngabe uyifakela ukube kusalashwa ngalesa sikhathi sakuqala. Nikhanda iy'gubhu kodwa lokhu nithi iy'gubhu aniyikhandi, niyayikhanda iy'gubhu. Noma leyo nto leyo ngabe uyifakela ophondweni, bese wenzela ukuthi umuntu eyivale, eyigcobe, eyikhulumise. Nikhanda iy'gubhu, nikhanda iy'mpondo, niyathwalisa, nikhanda izethwalo, kodwa nivika ngokuthi izinto ey'thile anizenzi, zikhona iy'gubhu. Le nto osuke uyikhandela umuntu umuthi isigubhu awusikhandi, wamkhandela nje amafutha, wawafaka entweni ey'khonteni, washo ukuthi uyifaka ebhodleleni, wathi akwayikhulumisa, ekhulume yonke into, isigubhu leso. Ngoba ukube ayikho le nto manufactured kanje, ukube le nto ayikhandiwe abelungu, le nto lena ngabe uyikhipha kuphi? Ngabe uyikhipha ngoswela kanje. Nikhanda iy'gubhu-ke bafowethu, niyezwa zinyanga, niyayikhanda iy'gubhu, nibaningi inyanga enikhanda iy'gubhu. Kuyothi ngoba le nto anifuni ukuyi-understand ukuthi vele niyayikhanda iy'gubhu. Isigubhu-ke usuyahamba kuyosithatha noma amafutha ani. Kufanele uqale ulichaze ibhizinisi lakho. Umuntu noma engathi uyakuhlolela kumele phela uthi unaleli ibhizinisi, lichaze kabanzi ibhizinisi lakho. I'm sorry uma ngabe wasithatha mhlawumbe usuke ukuphelelwa nesikhathi, sekuthiwa khokha vele isikhathi sakho-ke sesiphelile nani, ngoba lezi zinto kumele sibuye siyiveze. Chaza-ke ibhizinisi lakho ukuthi ibhizinisi lami kanje. Okay, udokotela wakho lona oyolanda kuyena isigubhu kufanele ku-advise ukuthi lalela-ke,
Njengoba wena ibhizinisi lakho lisamfimfa kanje, awutholi izinto zokudonsa, awutholi izinto zokugeza ngoba isigubhu senza into eyodwa isigubhu. Babona abantu behlale bengena ngama-comment, bengena ngezinto ey'thile bethuka iy'nyanga. Abantu abayisebenzeli izithwalo zabo. Isithwalo uma uqeda kuthatha isithwalo, kunezinto kufanele uyikhohlwe empilweni yakho. Uyabo? Kufanele uhlukane nokuthi mhlawumbe kuthiwa uyaphuza umuntu olala emathaveni. Kufanele ukume ethaveni kancane ngoba isigubhu sizofika sikwenze lento wena lento oyiyona waqhubeka nayo. Kufanele ume kubantu besifazane, kufanele ume mhlampe unless into yakho uma ngabe ibathinta abantu besifazane. Unless makungukuthi into yakho iyabathinta abantu ukujola nani nani, ikhona into eyibhizinisi oyenzayo kanjalo. Chaza ibhizinisi lakho. Izethwalo-ke noma okanye izigubhu, uma ngabe ususithatha lapho usithatha khona, ungasithathi ngemali yokugcina. Ngiyazi ngoba kugijima iy'pesheli nje njengamanje isipesheli sanini, uzofika uthathe isigubhu sika-30,000 usithathe ngo-10,000. Lesi sigubhu ozosithatha, sithathe ngawo lo 10,000 uma kungokugcina, ebese uyazitshela ukuthi no, njengoba ngithatha isigubhu ngizokhohlwa inyanga. Ngizoke ngiyinike mhlampe lo 3 to 5 months ngihlanganisa imali yokusebenza. Ngihlanganisa imali yokuvuka ngempela ngisebenze. Kodwa uma ngabe uzosithatha isigubhu mhlambe sika-30,000 uzothiwa ngizokunika ngo-10. Yiba nayo imali ewu-20 esele ngakuwena. Yini na? Yingoba okokuqala isigubhu kufanele uhambe uyo-order. Uma kungukuthi kufanele uhambe uyo-order, kufanele ugcwalise isitolo, kufanele ulindele mhlawumbe abazoboleka imali. Uma ngabe umashonisa kufanele ube nabo abantu ababoleka ukuze ngesikhathi befika lento, ngesikhathi iqala ilanda abantu, ngesikhathi idonsa abantu, i-attract abantu, izo-attract abantu, uzobaboleka yiphi imali uma ngabona uthatha isigubhu kanti awunayo imali yokubolekisa? Uzo-order ngani uma ngabona uthatha isigubhu ethaveni yakho awukwazi ukuyigcwalisa? Khuluma nomelaphi wendabuko ukuthi yazi uma ngikunika into kanje ngizoshayeka ekugcwaliseni ini na istock. Angisho ukuthi ehambaneni yoxhaphaza izinyanga, angisho ukuthi lokhwana nifika nithi kanje. Udayisa imbuzi, uneplazi, udayisa inyama. Kunezinto kufanele zibe up to date, ama-fridge awakha wabe right, ama-freezer, yonke into yakho. Ebese kuba ukuthi ngesikhathi befika abantu bethi bazofuna inyama abayitholi khona. Mina into engeke ngiyilwele kumuntu uma ngabe ngimphakamisa, ngimthwalisa, ngimnikeza isethwalo, ngimnikeza isigubhu, ngimtshela ukuthi lalela-ke, njengamanje impilo yakho uyayishintsha. Zitshela ukuthi impilo yakho from today wena umuntu oshintshile. Uma ngabe abantu bebesamfimfa, igadi imali yakho ukuthi uzobabona abantu ukuthi sebeshintshile-ke manje, abantu sebeza ngobuningi. Thatha-ke enqolobaneni, thatha-ke imali yakho laphayana ethala, u-ode uma udayisa. Uma kuwukuthi ubhizi umuntu oshaya amadili ama-tender nani nani, uma uthatha isigubhu lapho nje, mina uma umuntu odila nama-tender usuke uyidinga imvu. Futhi awukwazi esikhathini samanje ukuthi uzoshaya amathenda ungabi naso isigubhu. Angeke usakwazi. Osomathenda ngingasho ngithi u-85% baney'gubhu ey'sebenzayo. Mhlampe bakhona laba ababhayizayo abaney'gubhu ey'ngasebenzi. Uma kungukuthi ushaya amathenda, nansi into engeke ngiyitshele umuntu ukuthi, ngoba mina izinto ey'ningi ngiyazazi izinto ey'ningi ukuthi hayi abantu baye bexoxe bekhulume, so ngiyazi. Yiba nayo phela mhlawumbe uma usithatha isigubhu sika-40 mhlawumbe ukhiphe u-20,000. Yiba nayo mhlawumbe imali ewu-20, ewu-30. Uyazi ukuthi imali yani leyo akuyona imali yoku-order, kodwa imali phela yokukhulumisa ama-comrades. Unayo imali yokukhulumisa ama-comrades wena. Uthi hayi phela ama-comrades khulumani, kwenzakalani? Unayo leyo mali leyo.
uyabo. Unayo yini imali yokugxisha ey'nsizweni yokugxisha ey'nsizweni ukuthi unayo yini imali yokukhulumisa iy'ntombi uma uyintombi unayo yini imali yokungena kubantu yiba nento yokuzothi ukuthi yazi njengoba kuhleliwe nje usibani bani uzokwenza ukuthi unayo yini wena inanguzana into ethile onokuthi ubahlekise abantu uyabo. Uzothatha isigubhu samathenda bekufonele bethi yazi kunemsebenzi phele kanje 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 siyabona amaphepha akho ufakile bese kuyoxoxa ekhoneni unayo yini imali yasekhoneni wena bese uthi isigubhu asisebenzi isigubhu sasebenza wena wabe usuba manqikanqika ukuthi hayi buphela yini lalela phela akube kanje kanje kanje. Uma ke kwenzekile kuyenzeka futhi ngikuningi isigubhu ufike ungenayo into lezi imali lezi engisho ezehla ngemlenze uyabo ungenazo ufike uyithola ithenda kodwa ngiku-advise ukuthi usithathe ngiyathi njengoba usithatha ke ngikunikezela ukuthi inkosi yami asifike silwe noma kuthiwa unayo ufike ubathembise bese uyabuyela kuma usu-right nami ungibona uma usu-right kulokho okunikeze khona uphinde ubuye futhi uma usu-right uyabona. Okunye uyi-renovate nje indawo yakho uthatha isigubhu urenovate indawo yakho osebenzela kuyona utshale imbali izinto zakho u-attract nje abantu uma behlula abantu bethi yazi endaweni ethile ave kukuhle ave ku-right kuyahlaleka mhlawumbe une-car wash yakho ayipheyiveke ayibe nabantu abasebenza kahle yabo yiba khona nawe yiba up and down ukuze isikhathi uqala ushunqise iy'nto zakho. Uma befika abantu bekutshela bethi yazi ukuthi ukube usenzela ishisanyama uyabo uzoyithatha-phi imali yeshisanyama usuyazi ukuthi yazi umkhulu washo wathi abantu baye befike bekhulume izinto abayifunayo wena thatha le mali wena uyi-reinvest ngale mali lena emva kokuthi usuthatha isigubhu uyabo. Ngisho ukuthi uthatha amafutha kanjani uwathatha kuphi yenza isiqiniseko sokuthi awukhulume nomuntu okunikeza amafutha usho ukuthi cha uyabona-ke ngifuna uma ngabe sengiwathathile la mafutha engilandela abantu abazokhuluma kanje kumina wena ngesikhathi lento ilanda labo bantu yiba nemali onjani phela ozobe usubaphendula ngayo. Ukuphendula abantu-ke ukubenza bebe satisfied ozokwenza sure ukuthi ama-clients akho uma efika aba-satisfied ngenxa yani na ngenxa yesigubhu noma nophondo noma ukhamba uyayibona leyo nto leyo yenza isiqiniseko sokuthi abantu bakho uma befika bekhuluma indaba uresponda ngani uresponda ngemali awurespondi ngenye into awurespondi ukuthi ungikhalela ukuthi aye bayafika ngoba bayafika abantu izinto ey'thile abayithola nginayo imali usho ukuthi manje kumele ngikuboleke imali mina. Siqala lapho mina ukuthi ufuna ukuphakama ufuna ukuba indoda ufuna ukuba impela ukuba intombi enesigqi ezwakalayo uma ikhuluma enza izinto wenzani ubhizi ngani uyabo. Mhlawumbe umthandazi uyahamba ney'guqweni kumele ube wazi ukuthi uma kuyiwe ey'guqweni ufike uphakama ngomoya ngesikhathi uphakame ngomoya bayeza abantu kuwena bazothola ukusizakala ngoba isigubhu vele unaso isigubhu sokudonsa uyayibona leyo nto leyo. Bafowethu ningagijimi isigubhu asimdingi umuntu osilanda ngokuphapha. Lento yokuphakama nani ayimdingi umuntu ophaphayo ayimdingi umuntu nje ovele phapha uma ngabe efuna into idinga umuntu ofonayo kuxoxa idinga umuntu othini no idinga umuntu oxebuka phansi usukuma uyabona uma ngabe unomuzwa wesigubhu ukuthi ufuna ukumaintaina isigubhu asikwazi ukufika entweni engekho. Isigubhu asifike entweni engekho. Isigubhu it's a must ukuthi kumele sifikele entweni ekhona. Umthetho nje okhona ukuthi isigubhu silanda entweni enjani na ekhona vele uma usuwasebenza amathenda unama-truck unama-truck awukwazi ukuthatha isigubhu mhlawumbe uthole ukuthi ama-truck akho afa njalo aginqika o-driver bakho bayaphuza abanje awuwa-maintain. Lento idinga ukuthi ifike uvele unomqondo ukuthi yazi ukuthi ngifuna-ke ukulwa-ke manje ngoba sengizolanda isigubhu ngifuna ukulwela ukuthi izinto ey'thile ngizilungisile hhayi ukuthi isigubhu sizofikisa izinto isigubhu sizoletha abantu. Wena uzoresponda ngani-ke kubantu uzoresponda ngani ngeseyivisi
isevisi izophuma phi? Izophuma kuwena ephaketheni. Uyabo, ngesikhathi befika abantu responda ngesevisi, leyo service yakho izophuma emalini, ngoba lento lena mina nginey'gubhu mina ingahlangahla la, ney'gubhu mina engiy'hambile ngayo y'funda, ngoba iy'gubhu ngangingazenzi iy'gubhu. Kodwa kwangiphoqa ukuthi uma sesifikile isalukazi sithi sifuna ngisikhandele isigubhu, ngabona ukuthi hhayi no, kusho ukuthi kumele ngingene-ke manje ekukhandeni ini na. Isigubhu asimfuni umuntu oyisinayi nje, oyisinokwenokwe, sifuna umuntu ongathi ungakhuluma isigubhu, sifuna umuntu ongathi engaba-active ey'ntweni. Uyazi uvula ubo njani lona ngeke ezebe nesigubhu lo, unqayiphothwe lo. Hayi yabo, asigubhu asimfuni futhi umuntu o-hyperactive kakhulu, ovele ethatha izinto kakhulu ngehamba. Sifuna umuntu nje kodwa okhulumayo, okwaziyo ukukhuluma, okwaziyo ukuthi mina uma ngeke ngasiphatha isigubhu ngesami isandla, le mali engisele nayo ngizokwenza sure ukuthi iyayilanda enye, iyilanda ngokuthi ngiprovide i-service e-right. Uma ngiprovide i-product ngizokwenza ukuthi ngikwazi ukuthi i-product lena abayifunayo, uma ngidayisa ngotshwala uzokufaka utshwala, bazoyivuzela wona ukuthi bhuku ugcwala abantu, uphindele futhi uyothenga futhi elikho, uphinde futhi ufonele i-truck lidilive, ube busy isikhathi sonke. Sigubhu bafethu, ngisho kuthiwa mina ngike ngathi ngizovula iklasi lapho engizobe ngifundisa khona ngey'gubhu, lapho engizobe ngibiza khona abantu ngithi uma unesigubhu esingasebenzanga, ake sikhulume ezinye izinto, yabo, unesigubhu singajahi ukusivusa, ake zilungise nawe iy'nuka amakhwapha ukuthi mina-ke ngenzani ekuthatheni kwami ini na isigubhu. Ngenzani ekuhambeni kwami ngenyangeni ngiyothwala. Kunabantu abavele bethwale ethi ngangithi ngempela lo 60,000 uzovela ungene usheshe. Wawenzani? Wababhizi ngani? Wabuya wayilalela, asimdingi isigubhu umuntu olalayo nje. Lento idinga ukuthi usebenze ×7. Ingakho mina uma ngabe ungifonela ngithi yeyi, angifuni-ke, kunesigubhu mina engisikhandayo la, angisiniki ingane, angisiniki nje ingane. Ngizobuya futhi namanye futhi amazwi obuhlakani uma ngabe uthathe ini na isigubhu. Usebenze kanzima for isigubhu sakho, sithathe kuphi na enyangeni yakho, uzimakethe, ungene kubantu. Umuntu unesigubhu, ungene kubantu uyimakethe, ubolekisa ngamathende. Akeke ukuthi uma kushoniwe nje ubone ukuthi kushonwe emzini ongathathi indawo oswele, uhambise ithende uthi hayi mina ngiyaxhasa ngethende, nali ithende. Uzoyikhona kodwa into ozoyibona ekugcineni, hey ma comrade, nali ithende njalo ngoba nakho nje nizokwenza into ethile, nali ithende. Leyo mali yakhe izolokhu ibuya kancane kancane. Uyobona bonke abantu usubabambe kanje endaweni lapho ubolekisa khona ngethende khona. Uyabo, manje abantu bashawa lezo zinto lezo. Woza sithi sikunika isigubhu sibe sikutshela ukuthi hamba uyokwenza lokhu nalokhu nalokhu. Uma ungakakwenzi ungacomplain, ngoba uma ngabe usuthi hayi izinto zakhe azenzeki, ake ngifike ngiyibone lezi zinto ukuthi uyikhiphile imali yakhe ephaketheni wayo order. Angifike ngiyibone lezo zinto lezo. Uyenzile lento nalento engikutshele yona na. Sebenza kanzima usebenzele isigubhu sakho, sebenza kanzima usebenzele isithwalo sakho. Thokozani-ke bogogo nomkhulu, ngitholakala e-KZN kuphela, Empangeni bude buduze nesibhedlela laphana ngakoMaromeni, esontelweni elikhulu kuthiwa iseMaromeni. Ngitholakala lapho-ke. Thokozani.